Ngenzeka kwethu-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi aka Inkosi admin. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ucizile usubscribe ngana wethu uthola zonke izinto esiyiphosta kuyona ke le channel. Sesinesikhathi eside singekho kodwa ke sesibuye bafowethu nendaba nje eshisayo nehamba phambili. Ukulandisa nje sekumuncuke emshadweni we-IFP ANC ne-NFP KwaZulu Natal elandela kuba kumasipala waseZululand District kuqoke kumnumzane Michael Khumalo we-IFP esikhundleni sobumeya walo masipala ke namhlanje. Ngesikhathi ke kwakhiwa izivumelwano zomshado kuthiwa ke NFP yayithenjiswe ukuthi ke uma ke inikeza i-IFP isihlalo yona ke NFP izonikwa ke isikhundla sobumeya eZululand sithathwe ke u-Ivan Banis we-NFP ngoba kumfundisi Thulasizwe Buthelezi obeyimeya ngaphansi kwe-IFP obeseya ke eshamthetho. Namhlanje amakhansela ke IFP yavoteleka uza kwabe votini ebeliyimfihlo washawa ngesithende ke uBanis we-NFP. Kuyafisa ukuthi ngithole uvo lwakho noma ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Incwadi ke ebhalwe NFP i-complainer ke wengane kwethu yona ke levela la kulesi screen njoba ke uzibonela la. Ngifisa ukuthola uvo lwakho noma ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Asihlangane lapha kwi-comment section. Mina sengiphuma lokho hlacenzela subscribe sesibuye nendaba eziningi eshisayo sikulethela zona zinje ngoba ke zinjalo sibe nesikhathi esitheke ukuba side singekho ke la kule channel yethu ephethe ke indaba. Sesibuyile bafowethu sonilethela zonke izinto ezenzakalayo ke kule lizwe. Sengiphuma kanje.